Yes, baby. Variating yana like ngamandi. One day I'm just zapa, makuinya. The next day I'm just croissant. Croissant yini manje leyi. And ingabe yodwa ibene cheese, ibene biltong, ibene jam. Oh. Picture. Ayikho enye into ekosisikole. Noba kuphinde kwabiwa. Hey, baby, fine ngihambe manje. Ubambe nayo ibag yakho. Yasi meeting ngani kanje? Awuthi ngithi manje bese ngiyalalela. Okay, babe. Bye. Bye. Ngithanda. Sis, uyofuna ukuthi bayibhadale impela. Into lehamba ngayo. Oh, Nkosi yami. Just go. Attend to her. I'm going to stop. Jabkala, man. Come to that later now, okay? Security, please, ring the bell. Guys, assembly. This is the crime scene, all right? Assemble. All right. What's going on? No, crime scene. Assemble. I'll let you know what's happening. Assemble, please. Amban. Yes, please. Yeah. Baba. Wow. This is crazy. Fred. This school's a train wreck. What? I think they just killed someone. That's him. Want to know now? Guys. Let me just handle this crisis first. And then, after that, I'm all yours. Lungile. You have to give me a chance. I mean, the year's over already. Ngizozama okungenani ke bakunikeze noma u2 years. What makes you think there's been someone who's been killed? Kusemzini la. Akunapariya vele ayibhodela. Ngathola ukuthi lezi ayigebengu lezi. Yabona ma kuyi-Maths and Science Department ngafunga ukuthi ithakathiwe. Your attention, please. Today is a very sad day for Thembala Kusasa. Inqununu Julius Mkhwanazi wafunyana ebhubhile ofisini yakhe. Yazi into yobana zindaba ezothusayo ezi kuthi sonke. Silahlekelwe liqhawe. A father. Nangomuntu obesikhathalele xa sisonke apha. Sisisikolo ke sizawuqinisekisa into kokubana amapolisa get to the bottom of this. Kodwa okwangoku ndizawunikhuthaza into kokubana nihambe buyele emakhaya. Later today SGB izawuhlala phansi. Zanikhuthaza ke into yobana abazali benu nibazise ngaloo nto. Siyavana? Yes. Good. Sir. Kwenzakaleni ku-principal? Ngoku not sure. Sir. Yenzeke nini lento?
Hayi noma nimbulele man. Ema high grade okusana principal wethu bekayi hayi. Hayi! Hayi! Yeah. Yana kathule man nibulala principal wethu. Hayi! Yes. Ingaba mhlambi bakhona abantu abangawahanela. Hayi, kuseeli ukuthi ngasho kwamanje. Kodwa into engizoyidinga kuwena ukuthi ngithole imvume ukuthi ngikhulume nestaff sakho kanye nabafundi. Bahlabe nje ngemibuzo nyane embalo. Of course. Hayi. Kulungile madoda. Hlala uvula amehlo. Hayi, lokwenza njalo mnumzane. U-deputy principal muzi ukuthi kuzoba nomhlangano we-SGB namhlanje ntambama. Bengicabanga ukuthi mhlawumbe nawe uhambe uze ukuthi bathini. Umfana wami ngicela ukuthi ugijime uyongibuzela ukuthi ngingakwazi ukuzodayisa lapha emhlanganweni wabo. Ngiyacela. Hey. Hayi bakithi, isona uma sesimkhwanazi. Ulale ngazi nje ukuthi uyovuka esewumfelokazi. Buka nje. Mntanami, ngicela ugijime nangiyana uthisha umthembu uyaphuthuma. Ngiyacela. Ngicela uhambe manje. Hamba phela mntanami ngiyacela. Gijima. Cha, ma. Ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi ma. Kunako yini? Hamba phela ngiyacela. Kuleko uyahamba uthisha. Yekere matshwele mo. Matshwele. I can't believe you guys. You dropped me off in this yizo. It hasn't been a week, but already these people have killed their principal. Huh? Mom, whatever. All right, abakuthintanga. Ngenze njani? Kulande manje. Amanda. Yes. Chieftain Chieftain. Ah, ningachifteli inambele ekudeni bafana bamelani khona la idobs. Ma high grade. Cela ningiphi indlebe. Ithemba la kusasa lilahlekelwe indoda eqotho. Namhlanje angithembi ukuthi kunendoda eyumhlwembe ekhona ungena la kulesi sikolo. Yaphuqa umphefumulo kaMeneri Mkhwanazi. Yamshiya ukuthi ebolele pavementini. Angichazeke ma high grade indlela lesifuna ukuthi siphile ngayo thina. Ngeke. Ngicela nazi nina themba la kusasa. Ukuthi usoyoba inyanga ekhanyayo mihla namalanga empilweni sethu. Ingakho ngithi hayi. Hayi. Yantele ma high grade. After la hlanganene ephakini sikhona ukucelebrate an honorable man. Angivumelana nawe man. A respected man. Yeah. Hi! Great! Hi! Great! Ngiyanazi, ngithanda ukuthenga. Estenzo. Only thing elikukostele ngoba kuyimbombi kanje. Hayibo. Uthi imbombi yenzeni? Ukuthi mina belingangikostele la. And belingathi nehappy le izongibulala ama liver white horse. Uyayizwa leyo nto leyo. Impilo emnandi isondela nawe ke lokubamba la endlele. Nenyoka zikwazi ukuba cute kodwa zivele zibe toxic. Kanti abo toxic bani labo isilungu esinzima kanje emabhekeza. Asiphume lapho. Spice. Inafuna ngikubambe. Kuyakusena ndaba ke. Noma ungabaleka sithando sami kodwa uyazi ukuthi mina nawe sidalelwe wena ngithi. Abaningi bayibuza la ngaphandle ukuthi why mina lo ngithanda wena ngenhliziyo nesikhwele. Yazi ngivele ngithini? Lenhliziyo le ayinasici. Indilinga nje ukuthi olwami uthando nolwakho
alinaso isiphetho osalaphi kakuniki chance wenza njani wena wadlala ngami so manje ngicela nje ukuthi ugudluke angifuna ukubaleka hey suka senzo yini Spice usafuna ukuringa nama nalamalanga senzo angifuna ukubaleka ngemeeting ngicela usuke yini ebalekile ukudlula mina Spice suka senzo ngisakhuluma nawe ngithi yini ebaleleke ukudlula mina imeeting Spice Ntakwana sana ublome etransini oledlam kanje wena. Wenzani apho wena manje sabe mfethu. Yini manje ngingapha. Stop sakhe simnandi. Ngempama. Mfethu. Akwezi. awubambe kancane apho izisebe uze ngifike isikela manje kubhayisi uyabona isitoko nje yami uyabona isitoko they don't mean what they say kanjani they don't say what they mean Akakuphayizisi. aphayizise ba mungibikile wena ngento okuphayizisayo hayi man bekalahlisa laba abanye umkhondo ukuthi bangacavathi ukuthi mina naye later on sobe si romance makhandlela zinto uyangithola yeah mongaploma nami ngizokufaka istars so yekela nje ukucabanga izinto ezibheda ushaya ihablu ushaya ibhiya ube mnandi relax I've got this yeah Sinshela Musa faka lento kunomela faka yini ngajecta kanse wenzani sikhiso into athi sonta kashena Thuleka manje ke bana ba. Hey, you're ignoring me. Well, maths and science are getting scrapped here and I'd like for us to get together to discuss some ideas. Utlwanda nna kopa le ntshe mo. A ke la tseba hore jara e fela nna ke ikela pension. E re henna mona motsamai ke tsamaye. Mina angikwazi ukuphelelwa yilo msebenzi. Kazi nje sikhuluma nje manje ngiphakathi kwezikoleti ngibhukuda phakathi kwazo. Bakuphela imaths nescience nami ngiyazi ukuthi isikhathi sami sesizoshaya. As now that ndimi imqoqonqoqo thetha ukuthi londo leyo amaphupha wethu azofezeka. Oh DSM Nkosi yami yathi why mara why you just barge in without knocking awukho kwakho apha what do you want You sent for me. Oh I did Ngicabanga ukuthi siqedile thina. Mhlekazi asopena sithethe Hayi lokuleka. Phansi Julius promised me 2 more years before scrapping maths. And with him gone, I expect you to keep the same commitment. I know I can turn the maths and science box around. Oh, dear Sam. The only valid meeting here is the one where you were told loud and clear that you just have to look for another job. But Julius said... Hey, that was between you and Julius, Chief. Mercy, please. I'm sorry. But the school is taking a totally different direction. Now, if you don't mind, I have a school to run. Oh. Yes. Exactly. Oh. Hey. Ay. Ngana. Siyakhuluma sehla fona ngapha. Oh, okay. Baba. Hey mama. Yini lenzayo? Hey. Siworried ngabantwana bethu. Unisosifuqa ngamagwinya nankabolile wakho. Semithingini for heaven's sake. Sho. Into snacks.
Naw mamshabangu mara. Kwamele nje ubephatha le meeting. Hayi ukuthi usikhathaze nawe manje. Uloko nje uthengise la. Yabonga brother. Molweni. Enkosi ngoba nanibe kanti ngizile kule. Sicela ukuzibuzela nje. And maniqale nihlale phansi please. Hayi sibuza ukuthi abantwana bethu ba safe na. Ngabe ubani okulela uprincipal ikhonasi? Ingabe abantwana bethu baphephile na kule sikole? Baphephile na? Yeah, Mr. Mthembu, Thank you. Thank you, Brother. It is with great sadness to announce the death of Principal Julius Mkhwanazi. Kodwa ke ndithetha nani nje amapolisa ayaphanda. Awubekancane lokho kuyasisiza ngani la? La kuhleli kunezichungechunge zobugebengu kugqekezwa kwamarobhari yonke into nje amaphoyisa ake wasisiza ngani? Cha ma. Mina uyobezihola phambili kuphenyelela icala. Ngakho ke ngizokusemandleni ukuthi ngiyazithola lezi gila bukhuba ezimbulele. Uprincipal Mkhwanazi wayengifundisa kulesi sikole ngisomfanyana. Ngakho ke I owe that much to him. Ngiyabonga. Thank you. Thank you, Madonna. We all feel your pain. Njengebambela lenqondo. You're late. Njengebambela lenqununu ndiyaniqinisekisa ningabazali into kokubana abantwana benu ba safe. Ayiphelela ngapho ke lonto. Isebe lezemfundo liye lasinika imvume yokubana sisisikolo sibe sezinye zezikolo esizawuthi ziyithathe imathematic nescience zibeke ecaleni. Good. Finally umntanami uzakaphasa. Your son doesn't even do maths. Luckily, ngoba wena bozomfailisa long distance. Futhi unekrach nje ukuthi umphi attitude. Phezulu kuba uyazazi ukuthi uyabuhota wena. And luckily for abantwana bethu uzawuthatha early retirement uyobufunqa kahle. Uhleli phansi ungakhuzwa umuntu ungana worry. Sir, I don't think it's a good idea. Ukuthi imaths nescience keep esikolweni. I mean, there are students who are doing very well at this subject. And some of us want to go to very good universities. How are we going to do that without maths? Yabona ke? Abantwana meeting it's a no. Sisikhosi. Mbona lo weke umele abantwana nje bafundi bakule sikolo lesi ena futhi ke umhlaba wakhe uyaphila. Okay. Uzomhlonipha. Mr. Mthembu. I-maths ne-science ayicha. Asiyindawo. Ayi indodakazi yami nje ingakabi lento le bathi biochemist. Bio what? Yabona angilethanga indodakazi yami nje kule sikolo lesi. Hayi ngokuthi isokuphela nje esinikeza nje nge-pure maths ne-science. Cha. Ingoba sinawe Mr. Samuel Pale, the best teacher around. Hi, Chucky. Uzanguthatha. Uzanguthatha lo muntu mana. Sana ntshwantse ibua hle ke natali wa gago. The one and only. Thatha lengane bafethu. Hayibo hayi. Awu. Yanyela. Mama Ndoni. Sihleli phayana njengesidenge. Kanti wena ubhizi nesifebe sakho simukayo. Uba ifebe. Cheka ndona Fuck off! No!
nonke emotweni siyahamba manje fuck off zokuklapa wena Uzodimanda Chucky fuck off man Sokwenza busy Chucky uzokutransporta uze benini lo muntu wakho ngathi simoshela ipati nina ekubani hayi Musa ngeke ngibhadale imali engaka ukuthi ngifundise iminyaka emincane kangaka kusenzakalani ngomndeni wami ha abantu badiphende kimi yimi breadwinner lapha endlini uma wami usisi wami kuzoyenzakalani ngabo eke ithi ngifundise Afrikaans ngiyacela ke at least esiyekar hayi ngibone ba urefile ushukela kuseni lapha ya Kichima. Listen, you're a geography teacher. Siyazi nokubana you wormed your way into maths and science. Plus, so I've been siyazi into kubana how that is going. Please, just cut it. All right? I'll call. Batal, end of the month. Mntanami. Phephisa. Yazi ngiyabona umzimba obhekene nabo ukuthi bukhulu kakhulu. Nawe uyehluleka ukukuthwala. Umkhwanazi weyindoda elungile kakhulu. Phephisa mntanami. Come on, it's Thompson.